mama miyekele mama akhohlwa imakhi ayikho into ozoyikhuluma wena ukhuluma kanjani ayikho uphuzile nje into ozoyikhuluma uphuzile nje mshana ufanele azi iqiniso yini ozoyikhuluma uphuze kanjeni into ozoyikhuluma ucumuza umalume uthini nekethuba ngempela ucumuza umalume uthini akakasho lutho kodwa usoyala walwa manje umoya khuluma malume size ngawe yebo umshana milana ufisa ukwazi ubaba wakho umshana yebo kanti mina isikhathi sisakhula sisebancane usisi udadesi ngiye ngambamba ngaphambilini nomunye ubaba onemali onethaveni Right, asiphinde sinamukele ke ohlelweni lethu libizwa ukuthi angimazi ubaba egama lami King Sicaka ngwalapha kaloqa le Black Live TV mawukuthi ke mhlawumbe uyaqala ukusibona siyakwamukela qhubeka ulike usubscribe ukhule nathi nje usuku nosuku ngani yakwethu sisa nawe nje nohlelo sila eThekwini asinibingeleleke kuzona zonke izifunda siyafisa njalo ukunivakashela kodwa ke i-invite yona into engenza ukuthi sifike asibingelele kusihambile sethu sosuku siza ukuthi ubani uze ngani kwenze njani webhodi sabona sawubona bhodi niyaphila hayi sikhona ngezwe kunini ubani lo hayi igama ngovuyo kaNgcobo mapholobo mfowethu unganula ingani lana ingani ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi ubani ubaba wami nokwazi ukuthi ubani ubaba all right yindaba ufuna ukwazi ubaba sekwenzekeni khona la ozwa khona ukuthi akuhlanga hayi nokubona indlela lo baba lo athi uma wami ubaba wami indlela ngitreatha ngayo ungishaya nje ngishayise ngathi umuntu omdala ngishaya ngamaqhubu lapha ngisafunda ngisana10 manje ukhula nje wena nento yokuthi lo muntu akakuzandla akushanga methi ngiyambona futhi nanebala lakhe liyakhanya umpofu yena okay so uma yena nixoxa nifike ngalento time umama ngithi ngiyambuza ngetime lami njalo yabo manje oba sengikhulile sevele wavela ngikhethe ungifala amaphoyisa ingakho ngize la ka Black Live TV kufala amaphoyisa ngalephi ke uthi ngifuna ukumbulala uthi ngifika ngomgwaza kanti yonke le nto amanga le inkinga ufuna ukwazi ubaba wami kuphela nina manibuzana inkinga kababa nifika la yena ekubiza lamaphoyisa bengafuna ukukhuluma iqiniso ngoba bengafuna ukukhuluma iqiniso bese ethi wena ufuna ukumgwaza yamsabisa sengifikela amaphoyisa mhlambe kawu3 sho ngenxa ukuthi nje ufuna ukuthi ufuna ukwazi uba igama baba wami nesibongo ngoba phela ngumfana yabo mase sengikhulile ngenzeka ngiyajola nami mhlawumbe ngiyojola nosisi wami yeah so wena khona umuntu mhlawumbe oseke wakudonsa indlebe ngokuthile mhlawumbe okukusolisa ukuthi ngempela lento ecabanga yiyo ikhona ukhona into engisolisayo ukhona umuntu okuluma indlela ukhona umuntu wangiluma indlela so njengamanje ufuna uma confess ukuthi lento ikhona noma ayikho ngajabula masobe njalo shuthi ke njengamanje umuntu asifuna simthole uma mawukuthi uma siyahluleka sithole lo muntu othi wena khona kuhlebela khona ngajabula kakhulu mase sisola umana naye nalo muntu lo wangihlebela lo ukuze kucace ukuthi uba igama lababa wami nesibongo ngoba phela nami ngithi ukwenzela umsebenzi nami ukufaka isiphandla nami ukushisa impepho ngizazi isibongo sami sangaphambi yabo all right zikhanye bemhlophe zibekhanya yabo izinto zingikhanyele nami right asihambeni sobona ukuthi ke siyamthola noma mhlawumbe sikhulume naye siza ukuthi mayesho lwakhulaka noma eveze sakhe iside uzosixoxela thini ngoba isihloko esikusona angimazi ubaba nombani ke mayekhala ethi akamazi ubaba uyadinga uba nobaba wakhe asisondele nganene kwekumama right siphinde sikwamukele ke futhi once again ohlelweni lethu angimazi ubaba esigaba sethu sesibili la sikhuluma khona ke udaba ufuna udinga into kahle siza ukuthi siyamthola umuntu ongasolvela yonke le issue esuke sinayo sibingelele mhlambe okhona ngapha sesijoyinile sabona njani ngiyaphila njani sikhona ubani igama lami nguNokuphila kaNgcobo apholobo uyamazi ubhuti la mnca ngiyayazi lengane ngiyathuka kodwa mangabe ngiletha la ngiyayisaba lengane ihlezi ngisabisa lengane endlini lengane ngiyayisaba ihlezi ngisabisa ngomese lengane ayikho leyo amakamera manje lengane ayikho leyo nto ma manini iqiniso lo uthi yakusabisa
Iyangisabisa le ngane le. So kade wenze njani? So Hlezi nibanga. ngibuza ubaba wayo njalo, hlezi ngibuza ubaba wayo le ngane ngiyayikhombisa ubaba wayo ngihlala naye wayikhulisa. Bese Ithi akuyena ubaba wayo. bese Ithi ngicela. khona la izwa khona ukuthi akuyena ubaba wayo akayizali lo baba lo. Uyakuphika njathi uyakuphika bhuti uthi ukuze ufike endabeni yokumsabisa uMesi uma. Ngiyakuphika. Ngoba phela nakwanamahle Akayi. ethi impela ulwa nomzali Ngiyayisaba le ngane konje singaphamba. kuyimanje Angisoze ngibamba umama wami ngesandla. Uma ngimhlonipha kabi. Ngiyamthanda sengikhulisile ngimngaka. Ungikhulisile ngimngaka nje. Ngiyasebenza manje ngenxa yakhe. Manje ngifuna ukwazi ubaba wami ngempela. Iyona into esilisana naye yena lokho engibiza amaphoyisa. And uthi ma lo baba omkhombayo uthi ubaba wakhe uyabona impawu uthi akuyena baba wakhe ngoba sinsemncane. Uyena lo wakhulisa akekho omunye. Akekho omunye uye lo owakhulisa lo. Khona ubaba Akekho nje omunye okukhombisa yena uyena lo baba lo. Ukubuza ma. Khona ubaba ongashaya ingane yakhe ngathi ulwa nontanga ingane na10. Eyishaya ngamaqopho ebusweni. Konke lokho inamanga lengane lena. Hawu ma usakhumbula. Umuntu akhulisa uzube mngaka usuzomqambela amanga usumdala kangaka. Unamanga wena ngane. Hawu ma wami. Ma. Mana Ma. uke wayehlupha ma ngokuyibhekisisa lento akhuluma ngano noma mhlambe ushiso indlela ombone ngakhona ubona ngazi ukuthi usephumile esandleni somdlembe wengane. Hey, ngathi umdlembe lengane ngiyayisaba uma ngathi ngiyayisaba lengane le. Ike ngisabisa nangomese lengane. Uyakuphika nje lokho uyawuphatha noMesi. Nguphathi umbese isikhala. Serious? Tethu isikhala nguphathi. Hey kodwa Criminal record hayi lutho. Okay. Right. So yini ucabanga ukuthi ingenza undodana lo wakho abone ngathi lo baba omkhomba akusiyena mhlawumbe ngokwakho? Hayi akukho nje ngicabangayo. Usho kodwa uthi yena ubaba. Uyeka ubaba lo. Singaye Ngaphandle ema ukuthi khona ezinye izinto eseyizwileka amahlebe esika. Phela abantu nani ngiyabazi babe bahlebe abantu izinto ezingekho. singayenza iDNA. Sonde sancane Michael. Singayenza iDNA. Hayi kulungile singayenza iDNA. Usho kanje ma. Yebo. Kodwa ke uyakwazi ukuthi kuyagqilaza okwenza iDNA entweni owazi ukuthi ayilona iqiniso because ukusho ukuthi akusiyena ubaba wakhe akuyona icrime kodwa kuyinkinga mase uzomcina ukuthi ubaba wakhe engasiyena. Ubani baba lo mfana ngempela mawukuthi ke Hayi kahle kahle baba lengane ngiyamazi. Ukuthi nje ngamkhulela lo mntwana ngisamncane ngina 16 years yabo. Kwakusaphithizela yabo ngabisana ngamkhombisa lo baba lo oze wamkhulisa nje kube mngaka nje ekhuliswe lo baba lo. Ubaba lengane lo wangikhulisa ngina 16 years ngisamncane kwakusaphithizela yabo ngabona ukuthi ayi ngcono ngamazisi ukuthi ubaba wakhe. kahle wena umazi baba hayi ukuthi uyamazi ngoba uthi wawuna 16 so ndese Mike wawuna 16 and wakuphithizela shuthi wawubamba uyeke wagcina ukhulela. Yebo. Asikhulume ke iqondeke. Awumazi baba kusiyena lo baba lo wathi uye. Hayi akuyena lo baba lo. Ngoba kwakuphithizela ngangisamncane. Akuyena lo baba lo engihleli naye. Lo engamkhombisa yena akusiyena. Yena ke lo owamkhombisa yena since ekhulisa lo mfana. Uyayibona possibility ukuthi ngenza ukuthi lezi zinto ayisho ukuthi bezenza kuyena uyazenza ngempela zokuthi amshaye mawala. Angikuboni lokho kodwa ngokuthi phela aboma ngabe into isifuna ukuyiveza ukuthi mina ngizalwe lo kuye kuvele noma ngayiphi indlela. Mase kufuna ukuvela ukuthi angizalwe lo baba lo yabo kwenzeka noma yena uthola mhlawumbe ekuthengela into eziright usekuthengela into ebheda uthola ade kuphi imali akasakhona ukunika imali useyakuthuma nje usekuthiwa nasebusuku kanti kunosikhotheni ukhulile impela kodwa kunesikhotheni ngaphandle. Alright sondeza futhi Mike ngakhohla la kuyimike sokwazi ukuza phela lapha sikhulume nabantu bethu because la nto sengifuna ukuyithola ma sengivuka nama side amaningi akho awumazi baba but ubhuti uthenga ngithi mawufika la uzala vele sekukhona into ethile ohletshela yona Isekhona into ofuna uyi-understand mhlawumbe wasitshela kancane ukuthi ubani lo muntu okuhlebelayo noma ungangasho ukuthi uthini. Ngamtshela umalume. Okay ikhona imfihlo ocabanga ukuthi asiyazi okumele ingane yazi nomhlaba wonke yazi engawe mhlambe. Yebo ikhona yaziwa ubhuti wami. Alright. Asenzeni kanje na ngoba nganza kwethu ubhuti ukhona asimlande because ngifuna ukuyilanda yonke kungabikho umuntu othi hayi ngakhulunyelwa ngingekho mina simlanda afike la sizwe naye ukuthi ithini into ukhona la ubhuti wakho.
ukhona la. Sizozwa konke into ngaye uthi ukhuluma nawe khona la beyifakazela. Angifuni sikhulume ngaye ngekho. Ufuna ukhulume khona. Nawe bhuti ngithi u ready for that. Angiready kakhulu kade akulindele. Asambeni wengane zakwenu. Right, asipinde sibuya ke ohlelweni lethu esigaba sesithathu leli sila sikhuluma khona sithi angimazi baba. Hey, kuya ngokuya kubanzima ke siyazama ke nokho ukuthi sikhame down ngoba mina ngumuntu nje enhlangothi zonke angifuni sifike ngqe umuntu akhulume bese ngazi ukuthi sikhulume ngomunye engekho siyamlanda umuntu ayeze la sikhulume naye sibingelele bhodi ngaphesha sabona bhodi Sabona njani bhodi? sikhona njani ne Siyaphila sigezwe kuningi. sikhona ubani lo Egama usamukele isibongo wakangcobo. mfowethu right laba bantu abala uyabazi Yebo ngiyabazi. ubani lo Umshanami lo. lona Lo dade wethu. oh perfect webhodi la sikulanda ngoba kunodaba lamshanakho la akhala ukuthi ufuna ukwazi baba wakhe and uthi wena yona umuntu onihlala useduze kwakhe ngithi ophila naye isikhathi eside. Ya, isikhathi eside. Usisi wakho la sesikhulumile naye kwavela ukuthi uthi umshana wamthola sasemncane but kuvela ngathi khona enye into esingayazi thina agcine sezama uqala ukuyisho ngasethi no ngoba vele bese selizulisa la kasibize wena uzosho ikhona into yaziyo ngodadweni ofisa ukuyitshela umshana osuke wamtshela la phambilini. Yebo ikhona Ayikho into ozoyikhuluma nje ubudako kanje. Ayikho nje into Ikhona ozoyikhuluma. mama miyekele mama akhohlwa imakhi ma Ayikho into ozoyikhuluma wena. Ukhuluma kanjani Ayikho uphuzile nje. Into ozoyikhuluma uphuzile nje. Umshanami ufanele azi iqiniso. Yini ozoyikhuluma uphuze kanje into ozoyikhuluma. Cha umuzi umalume uthini. nekethuba ngempela Cha umuzi umalume uthini. akakasho lutho kodwa usoyala Suyalwa walwa manje. sisumoya khuluma malume size ngawe. Yebo umshanami lana ufisa ukwazi ubaba wakhe umshanami. Yebo Kanti mina isikhathi sisakhula sisebancane usisi udadethu ngiye ngambamba ngaphambilini nomunye ubaba onemali onethaveni. okay wayesimanje lo baba kini wayefika Kahle kahle kuthi kwaqondana ukuthi kwawumcimbi kwakulotshola udade wethu lo munye hayi lo kwakulotshola omdala kunalo omdala kunalo wayilotshola mayilotshola ngambamba benyobana nenye indoda ekhoneni wangivala ngokuthi ngiphi imali yonke le mana ke manje ngifuna sihambe slow le ndoda owambambana yiya izolobola hayi akusiye eyayizolobola kwakulotshola usisi wethu udade wethu omunye okay naye ifikele side la naye ifiyele side layo right okay into eyenzeka bathi beqeda ukunyobana usisi waphuthuma mina ukuthi ezongivala ngemali ukuthi ngithole ukuthi kwenzakaleni sonke lesikhathi. le ndoda ayi umfowabo kalo wayizolobola noma mhlawumbe Yebo ngicabanga ukuthi ikuyikona lokho. right qhubeka mfowethu. Mayenzeka lento engivale ngemali ethi ayigcine kuthina sobabili. Mina vele ngumuntu oyiphuzelayo ngihleli ngenamali yabo. Uwenginikeza imali engigqoze nezimpahla ezamagama. Isimo sokuthi ngithole mina ngalendaba le. Ubuthe ngona malume ukuthi uthule neqiniso. Yebo bengithenga kahle kahle ukuthi ngingasho ukuthi umshanami ubaba bakwangempela kwenzala mina ngisazi sonke isitori esiqala ka kwakuwumcimbi lapha yana. Sure. Sisi Buka nje kwalamazinyo afakile imali yami. Osisho istory Yini kodwa malume. bafo? Yini kodwa mntaka mama? Sikhulume sonke. Yini kodwa mntaka baba? Yini mntaka baba kodwa? Okhuluma Yini ngakwenzele ungazongihlaza kanje phambi kwamakhamera? Beningene ngibizele eceleni. Beningene ngibizele eceleni nje sikhulume ningaze ningilethele emakhamera. ukhona safuna ukusho malume. Yebo ukhona ngisafunisha ngakogqitha sacela ngangibhazamise ngibe ngisaqhubeka. Qhubeka malume qhubeka mama. Into eyenzekile ukuthi beze lo elala nali nobaba kalo. Ngoba sekuphuma mina bengingazi kuphuma ingane ngithuka sengoba sekuhamba isikhathi sekuphuma ingane sekuphuma umshanami lo sekhulela futhi kwakuyi one night stand bephuzile lo wakhetha ukuvula imilenze lo ngimthemba emakhoneni wangivala ngemali ngoba nakho ngingenalo Manje womile uzobona. ngoba ngenangenalo Kuyimanje womile uzobona uzophuzana. Womile kuyimanje. Sengasebenza ngiyamthengela umalume. Ngiyamthengela umalume manje. Singakhulumi sonke. Mshana manje ufisa ukwazi ubaba wakho wangempela kuyiqiniso. Yebo malume. Yebo. Uma wakho wenza ukungcola, uhamba yolala lapha yana. Waphuma wena. Bekuphuma wena emva kwalokho uma wakho ule benginikeza imali engithenge. Kufanele ukwazi isibongo ekhaya kini wena. Ungagcini uthandana nosisi bakho. Ngoba fanele ukwazi ekhaya kini. Izinto zesizulu ngiyazilandela mshanami.
indlela ethi uyibuzwa abaphambili. Okay. Manini ke wena sisi ngoba lento angiyiboni yimbi kangako wayethololiswa kwala yini enza ukuthi ufihle ukuthi ngoba kuyini one night stand uzoba sehlazo ukuthi wala nomuntu emcimbini. Cha, hayi ngoba kunjalo. Abantu balapha kulowa musi ngiyabasaba. Abanye sebafa. Nama sengiqhamuke nje bangangibulala ngisho ukungibulala. Ngiyabasaba abantu bakubo kwalengane. Ingakho ngayifihlela ngangayazisa ngisho ukuyazisa ukuthi kubi kephi. Mana akasikiyeke kuyona ukuthi awuyazisanga. Umalume umgqibelana ukuthi angasho. Umgqibela ngoba unehlazo awufuni lo muntu olala naye wayeganiwe. Yebo, ngangigqiba ngoba kuyihlazo ngangisayingane, ngangisamncane ngino 16 years. Ngisaba ukuthi mayivela into kuzoba ihlazo ngoba mdala lo muntu engidale naye kanti sekusala ingane eswini. So sonazathu sokubribe umalume. Yebo. So uthi wena ingane ngeke ikhone wawungekho khona ukuyazisa kubo ngoba kubo ngeke bayamukele ngoba wena wantshutha nobaba ekhaya. Yebo. Yo. So yini ubona ukuthi bengakubulala nangezandla mhlambe Bengangibulala ngisho ngibulala mangase ngivele kulela khaya. kodwa uyayibona into umalume ayisho ukuthi ingane efanele yazi kubo engagcini sithana nodadewabo. Yebo ngiyayibona. So why ubungayitshela ingane ikhombisa straight ekhaya? Ingoba nami Uyichaza lesi story nje ngoba esichaza ngamzala ngisamncane kakhulu bengayinakile nje kahle lento ngamzala ngisayingane kakhulu bengingazi sizohamba kambe ingane ifuna ubabwayi wangempela bengayinakile yonke lento. So namalume egameni lemali you can do anything. Umshana yena akakubribe nje obusumtshela iqiniso. Emaqinisweni umshana uyangibribe ungibribe kangcono bayazi ukuthi mina ngisibotho somndeni ngiyiphuzela utshwala sengikhokhela kangcono lo ngoba sengikhokhela ikona ngiwahlaze iqiniso ukuthi ubaba kaloko. Usho umshana ukuthi alikho iqiniso lakhalaze malume. Ngaphela uzokwahlaza nawe le ilanga ngoba ekwazi ukuthi akabribeke nje. Angisho malume ngisho. Ziclean zakho. Ziclean zami. Ngobani akakhulume edake kuphela. Nangakusasa mesopa ubekhulume mesibhema ugwayi mengimnikeza imali ukuthi ebhema ugwayi. Nibhema nonke niphuza nonke. Sibhema sonke siphuza sonke sengikhulile phela manje. Sengiyasebenza. Okay. So sizathola indlela ukuthi ubhuti ayakubona ekhaya ke at least. Ngeke nje. Why? Uyasaba? Ngiyasaba kulowa muzi. Ngiyabasaba kulowa muzi. Bangangibulala ngisho ngibulala mase ngivele kulowa muzi. Ngiyasaba. Ngeke. Yamuza umzali uthini? Ayike Xola mawami. Ayithona ngoba uthi uyasaba bazokubulala. Mina cela uyela mina ungikhombise mina ngizoyela mina. Ufuna ukwazi ukuthi ukuba isibongo sami. Yabo mntanami sengikhulisile. Ngizoyela mina. Ufa lapha mabekubulala angisangeni. Sengikhulisile ukhuleka mosumngane. Ikhoze ezobe livumile ukuthi ngife phela lelo suku phela. Tenga ukubalekela ukufa ma. Sangafa sikhena nje. Ngenzanga lutho mawami. Kodwa ke outcomes sivala senzeni kanje. Wona still young we out grand usengenza into eningi zenzayo. Whatever ulifunayo zama ulifuna clean yabo. Ulifuna ngendlela ezokwazi ukubeka endaweni ezokwazi ukuthi ubonana nawe umuntu yabo. Represent yourself ngendlela right nathi sekhaya mawufika. Yabona mawufika ekhaya bakubona ukuthi indodana seyithatha siyamukele ngeke ufike nohlupho yabo. Uzofika uclean. The reason why amaphoyisa emkholo ma ingendlela nawe representa ngayo kubona mabekubona. Zama ukuthi nawe mawufika lapha uchaza istory sonke yonke into akithi malume uzosixhasa umphelezela. Yebo anginayo inkinga kufanele imazi ubaba wakho wangempela okuyiqiniso ngoba iqiniso lithi yebo ngiphuza utshwala kodwa impilo ayikho ngemali ngaso sonke isikhathi. Oh yeah. Sometimes ihealth yomshana wami izinto zesinto efaka isiphandla ekwazi ekhaya kube eqondile. Yebo ngiyaphuza kodwa izinto eziqondile empilweni ngiyazama. Awusona isigwegwe ngale ndlela. Angisona isigwegwe. Yebo ngiyabribe kanyana kodwa iqiniso umshana wami wayinokugula nje esikoleni nje izinto lezizulu mali ekwazi ekhaya kube umshana wami. Alright, ngiyakuzwa. So umalume yamvumela ukuthi akuphelezele. Angiyamvumela umalume. Because ku right ukuthi uhambe lo muntu kodwa mangafika wedwa uzosuka kube weed kancane. Uhambe naye because uma usushilo vele uyasaba. Ngithathe yena ngoba umalume wami umdala ngithathe yena engongazisa lapha nakhona ayikabi. Ngizofika nakhona ngibachazele kahle izifo lena nje malume futhi ukhulume wena. Yebo hayi ngendlela yokuphothena emshana nami iqiniso lokuthi uma wakho nje onyoko uqamba amanga ukuthi wena umbizela amaphoyisa yamhlasela kanti bekufihlela leqiniso lelo ukuthi ubaba wakho wangempela. Why mfethu? Why? Nango zenza isigebengu. Nango. Unyoko zenza isigebengu. Hayi.
Bafowethu uyahleka, uhleka into Kodwa shuthi malume, Uhleka into sigebengu e-wrong. sothuku lento. Hayi kodwa Emva kweminyaka sikhulu. emingaki na uyazi lento malume. Yebo anginayo imali Shuthi wena uthathe igebengu advantage sowu-two. ukuthi anginayo Suke imali bengisowu-two ngiqayekile lento uyangigqoka usuyangithuka ukuthi ngifaka amazini ngigqokise iy'ngubo Kuyimanje usuyangithuka ukuthi masiphuma la ngigqoke wena ngiyagumula. kulungile ngigqoke Uzwanga wena ngoma siphuma la gumula yonke lento oyigqokile imali yami. uyezwa baba Imali ukuthi yami. usethini Kulungile Indlela yokukhuluma nomuntu. kuyasebenza. indlela Noma yokukhuluma nomuntu ungayithathi umshana iy'ngubo uzongibheka zami. indlela yokukhuluma nomuntu Ngizothenga lizongiphuca mina. iy'ngubo zakhe Ngizothenga ma. Akuyona Mawami. indlela le. Hayi kabi mama ngiyakuthanda mawami. Nayidinga inkinga zomndeni nini? Ngiyakuthanda Kuba mawami. yento yini kodwa yet fine. But ke Ngiyakuthanda mawami. Yeah. Mike ngikumele ngimazi ubaba wami. yeah. Kuthini kanjani ngiyakuthanda ngikhulisile ngimkaka kodwa ngidinga ukwazi ukubona umndeni wababa wami ngisazi nami Mshana wami. ngizazi uphuma. mshanami Right. ubaba wakhe igama lakhe langempela umzo isibongo sakhe wakanzama ubaba wakho wangempela mpela ngizokwazisa kahle njengomalume uzehlise lapha hhayi indaba ukuthi sizehlise kahle sifike sibingelele ekhaya kini ungayitholi usushela iy'ngane zakhe njengoba ngangishilo ukwazi ekhaya kini Hayi ingqondo ikhona kumalume futhi iyabuya umala ngamthembi kahle but it's fine. Kodwa ke kubalekile okunye nokunye ufuna sikwazi ukuthi every time akwenzeka inkinga ekhaya wonke umuntu uyadinga ukuthi kube nomuntu oyedwa ozoba isolution. Ngiyayibona lento ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uzodinga ukuthi siyifakele izibuko ijule ngoba izingane nezingane mayikhula ziyadinga ukwazi isibongo, ziyadinga ukwazi isiphandle, ziyadinga ukubona ukuthi makuthiwa mhlawumbe ikholelwa edlozini iyaya yini mawuthi ikholelwa Kristu bayisa ijwayele nje ingagcini uvanze emgwaqeni kuthiwa hayi lo mfana lo siyazi ukuthi wakuphi kodwa manje asacabanga kahle kanti ma uyena ofihla angazi ngibona ngathi usizo lalo liyadingeka emasayidini onke kodwa kasazi bakhona abantu abaphethe iy'nkinga zomndeni bazoyilandela lento bakhona nomndeni behind the scene asambeni bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy e-Black Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.